Coming through with Crawl, also gave you Dlala Tugzin with ZSA and MK Productions, Sohlala Sisonke. This is the liftoff with Njab Zwane. You and I are companions. We are compatriots until 12 o'clock. And in the second hour of the show, every single Monday, we get into Iketile Ketile because, man, love is not for the faint-hearted. Love has trials and tribulations, and sometimes kulawama trials and tribulations now. You do need a third eye, another external opinion ukuthi lento sokubhekene nayo wena uyiqonde kanjani, so that you have a good resolution for all parties involved. Yeah, so namhlanje is no different. I have got Anonymous that has written to us and they would like some assistance. Please do reach out to me once you've heard Istorisa Anonymous. Uzongithola ku 0861596596. Ngikhona nasey'nkundleni zokuxhumana, the Liftoff on Gagasi FM, as well as on WhatsApp 063-839-9959. Let's get straight into it. All right. Uthi umbhali ngibingelele kuwe Mazwane nabalaleli beGagasi. Nginodaba la olungihluphayo engifisa ukwelulekwa kulona ngaphandle kokwaziwa ukuthi ngubani. Ngiyinsizwa nje la ko 30. Ngikaniwe ngonyaka odlule ngoNovember, ngikanwa intombi into engayithola emhlangeni. Ngahlangana nayo le ntombi ngoSeptember ka2023 and ngayithanda, ngase ngiyazibika yangiqoma. Konke bekuhamba kahle, saze sacaca ke kulo November siphuma kuona ngo2024. Inkinga yami iqala lapho phela sengishawa isandla uma ngithi ngifuna okwaselawini ngoba sesi umfazi nendoda ngithi. Ngaqala ngangaba nenkinga nakho lokho kusaqala ukwenzeka. Ngitshela ukuthi usemusha kulento futhi uyasaba. Ngitshela ukuthi kuzodlula. Kodwa ke kuze kube yimanje from November asikaze nje enhlobo. Ngambuza usisi ukuthi inkinga ikuphi, wathi akakabi ready. Manje le nkinga yami angazi ngibhekane nayo kanjani ngoba angithandi ukufaka umndeni endabeni ezifana nalezi. Yize sengizwe ukuthi isineke sami sesiyangiphelela. Akhona yini amanye amadoda seke abhekene nalento futhi badlule kanjani kuyona? Very specific issue we're dealing with here today. Newlywed, dealing with intombi into, intombi enechashaza elimhlophe esiphongweni. They are now married, and as married people do, you get some conjugal rights. Some wild monkey dances must take place. But usisi, from November up until now, utagaga be ready, and ubrother, the husband now, not just ubrother, the husband doesn't know ukuthi amise kanjani. So please do help me help him. Give me a call, 0861596596. Uyabuza ukuthi wena usuke wabhekana yini nento ethi ayibe njena noma even if you haven't, how would you suggest he deals with this, because uyasho futhi ukuthi it's a sensitive issue. Akazizwa comfortable in bringing abantu abadala into the fore. And so yithina ke kufanele sidlale leyo role yokumeluleka under the situation that he's in. You can also reach out to me on WhatsApp 063-839-9959. This is Ketile on the Liftoff.